Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela mazibela e-homecoming ngangomhla ka-13 October. Guys, namhlanje komankonyana bekade thukuthele engangeneki guys. Umane wathatha iwashing wayoyinika lapho ocingweni. Kubonakala nje ukuthi nayo le washing ibewashwa ngolaka lodwa. uSifiso-ke uthe mefika nje ngaphansi kocingo, hayi impela ethi uzama phela ukubucuza amagabade ngoba uyabona ukuthi hayi impela ulwandle ligcwele lapha konkosikazi wakhe. Wathi mama, ngithi nje angize lana ngizoxolisa ngale ndaba le ukuthi ngikhulume nawe kabi. Wathi yabona nje baba, ngishintshele mina, kusho umankonyana. Wathi nje indlela osiyona, indlela nje ongesenaso isikhathi sami ngayo, yazi ngisho ngiwunkosikazi wakho nje ngila, ngingayibuza ukuthi wangigcina nini ukuthi ungithinte, ngampela ugcina nini ukuthi ungithinte. Hayibo guys, angithi uSifiso bekade ebhizi ethintana nozethu laphaya. Yeyi, manje sikhohlena nokukhohlwa ukuthi yena ushadile unonkosikazi kakubheka. Yeyi, unkosikazi guys oney'dingo. Hayibo, akupheli-ke lapho. uSifiso-ke uke wazama bandla ukuyibona ukuthi usephutheni, wazonwaya ngisho ikhanda. Wathi uzozama ukulungisa. Wathi mankonyana, yazi wena awusabuyi ngisho nangesikhathi lekhaya. Uvusi usebuya late la ekhaya ngoba uyazi vele ukuthi wena uzobe ungekho nawe ubuya late. Awusayiboni ngisho izinto ezenzakala la egcekeni baba. Hayibo, Sifiso guys aphinde wadla imhlathi ebona ukuthi abona la impela kugeqa amagula, utshelwe zakhe, utshelwe kabhoqo. Hayi, umankonyane-ke akagcinanga lapho. Ube ukubona ukuthi uSifiso ngathi usiyazama ukuxolisa, ufuna ukulungisa iy'ndlela zakhe, wamane waphuthuma waya laphaya eklinikhi phela uyokhuluma nozethu. uZethu-ke akajabulanga mebona umankonyana ngoba uyazi vele ukuthi phela usita wakhe loyaya. Umane wambuza ukuthi khona nokugula nakho, wathi cha, angizile ngokugula la. Ngithi angizokwazisa nje ukuthi indodana yethu siNosifiso izokwenzelwa imbeleko. Manje bengithanda ukuthi uZethu nje engakayiqedi ngisho inkulumo wami wawoma la emphinjweni guys. Ngambona esephethe ingilazi yamanzi ugirl eseyishaqalaza yonke same time. Ube nje ukuthi ngizokucela nje ukuthi ngikumeme ube khona kulolu suku lwembeleko. Wakhwehlela uZethu wakhica amanzi ugirl. Yezo amanzi guys awabindi, kodwa uZethu ubindwa amanzi necela ukuthi abe khona embelekweni yendodana phela yakho uSifiso benomankonyana. Uzamile-ke ubandla ugirl ukuthi anqabe ukuya ebeka amathize thize, kodwa umankonyana wathi phela wena usukhohliwe yini ukuthi wafika wasindisa impilo yendodana yami. Impela ukuba ufika ngalolo suku angazi ngabe ngikhulumani namhlanje, ngakho-ke usuyingxenye yomndeni. Waphinde wakhehlela futhi uZethu ekhohleliswa ukuthi kuthiwa ingxenye yomndeni. Hey guys, uqede lapho athi umankonyana angifuna nokuthi nanana ngosuku olulodwa kube khona umcimbi esiwenzayo ophathelene nengane yami ongeke kube khona wena kuwona, ngoba phela wena uyilunga lomndeni manje, ukhethwe abaphansi. Hayibo guys, uthini manje umankonyana, uthini? Nangu girl efike enqabe into ukuthi yenzeke, eyokuthi phela uSifiso like ahambe nobanye ogirl, ebese emva kwalapho aphinde athi uZethu ukhethwa abaphansi. Into enjani le? Insumansumane phela le guys. Ngapha uyacomplaina ukuthi ubhuti akamnaki, ngala utshela uZethu ukuthi lalela wena ukhethiwe. Mhlampe-ke kuye kushiwo vele kuthiwa ungazi kufana nokungaboni. Ukuba uyazi ukuthi njengoba nje uSifiso umziba kangaka ingenxa kaZethu, ngabe ugela akakhulumi ngale ndlela akhuluma ngayo guys. Ngampela ubona uZethu njengodadewabo, akazi ukuthi hey udadewabo like u-sister wife, hhayi udadewabo lo ukuthi like umama ubaba oyedwa noma umama oyedwa onizalayo, but u-sister wife guys. Udadewabo bashare umnyeni maduzane nje guys. Mengasithi nje uZethu ngiyavuma ngalethi inkomo ekhaya, impela ngaba nje umnakwabo. Yeyi guys, kunzima. Akupheli-ke lapho. uZethu uhambile-ke wayobiza umngani wakhe uMangcobo, wayezomtshela ukuthi nakho ngingenelwa amanzi endlini. Yazi phela umankonyana uyangicela la ukuthi angiye emcimbini wembeleko yendodana yakhe. Uyahleka-ke uMangcobo uthi hey wena noSifiso. uZethu lalela, ngiphumile lapho, angisekho kuSifiso mina. Yazi enye into engicasulayo nje ukuthi naye lo shobane wakhona uloke ngiziba nje kule nsuku. Wathi hayibo, usafunani manje ukushobana? Angithi wena wamala umntana abantu. Wathi ngiyazi kona ngamala, kodwa-ke yabo le nto yakhe nje ukuthi aloku angiziba nje, ngiyambona uzama ukungicinanisa lona. Mangcobo wamane athi yazini angeke ngilo ngikhuluma kakhulu nawe, kuphela nje cela uphume kumankonyana. Phuma kumankonyana. Athi khululeka, ngizophuma lapho. Guys, aphume kuphi? uSifiso la. But anyway, asikho-ke lapho. Enye indaba-ke yenzakalile kushobane, ufikile laphaya eklinikhi okuhambeni la khona uZethu.
wafletha-ke ubhuti namantombazane. Kunalokhu gelilo abeloku emnika amahagi phambi kaZethu guys efuna ukumcinanisa. UZethu-ke uhlulekile ukuzibamba wamane nje wamconfront. Wathi, hayi bo, yini vele inkinga yakho wena? Wathi, yini manje uthini? Wathi, yini uloku ujahana ney'keti? Shuthi kahle kahle uzoloku ujaha zonke iy'keti zala esigodini sase-Okhambeni njengoba nakho ufuna ukucinanisa mina. Wathi, hayi bo, sisi, ngicinanisa wena? Hayi bo, mana. Yini engathi unesikhwele nje? He. Hhayi, cisha lento wena, cisha leyo nto ayikufanele. Wathi Zethu, hayi bo, ubani onesikhwele? Anginaso isikhwele mina. Wathi, ngiyakubona njalo wena, unesikhwele vele. Lalela la, wangala wena. Ngicela-ke uloku uphume nje kumina, phuma kumina. Okunye futhi, vele why kumele ngiyichaze kuwena? Awukuphume ku-private life wami, ngoba wena wakwenza ba-official ukuthi asangifuni. Phuma-ke endabeni zami. Umshiye ephoxeke kanjalo-ke guys uZethu. UZethu guys ngathi umbacambile ngokwami ukubona manje. Ngapha ufuna uSifiso kodwa futhi akamfuni ukumshera noMankonyane. Ngala futhi akaphumile ngokuphelele kuShobane. Ngathi uyakujabulile ukuba nabo bobabili empilweni yakhe. UShobane-ke yena kahle umthatha njengomdlwane wakhe ozoloke nje u-around. But mekuthi akasawufuni eduze kawuchiliza nanoma inini futhi nje akafuni ukuthi uloku umlandela lo mdlwane mekuwukuthi uchilizile. Hhayi-ke ekaSifiso-ke guys umnqumela nje ugwayi katiki. Uyamfuna kodwa futhi akafuni ukumshera. Mekuwukuthi uyamshera umane uthi lalela sale usukhohlwa yimina ngoba mina ngikufuna ngihamba ngedwa nje ngingahambi nomuntu okuthiwa umama omdala, unkosikazi omdala. Guys, asazi ukuthi uZethu lokhu akufunayo uyokakutholeni kula bantu besilisa bobabili ngoba uShobane ukubeka kwacaca bha ukuthi lalela wena ibhasi kushiyile. Bekade ngithi ngizokulobola ngikwenza inkosikazi. Wase wangala. Manje-ke sengiyabheka mina manje, ngiyaluka around mina. Ngifuna umuntu engizomenza lento ebengizokwenza yona ukube uvumile ube unkosikazi wami. Ngakho-ke njengoba nje usungasekho empilweni yami ngivumele ngihambe ngiyothola umuntu ozovuma ukuba unkosikazi wami, ngimshade ngimenzele yonke into. Guys, mekuwukuthi ngampela uShobane uqinisile-ke sengathi u-girl bazommema-ke emshadweni ngekudala and uMatron uzobe ehappy kakhulu kabi. I'm sure uyolelizela kuze kube like kushiye izwi ngalolo suku ebona umakoti omusha kaShobane and lowo makoti ngesiyena uZethu walaphaya koHlongwane. Guys, kusazoshuba, hhayi kancane. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikommente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqabile niphathela amazwibela e-homecoming ngangomhla ka-13 October. Guys, namhlanje